Ngeke ngisabuye ngemsebenzini ntambama. Bevele kuthiwe nje indoda. Yabona usufuna ushefoni. Skhinkily. Usithethe thina, usithethe ondoda. Thwaso kwenza umuntu. Bathi ukhuleke ngendawo yokulala. Abasho bathi ukhuleke ngendawo yokulala Skhinkily. Ngiyokhosa phela phansi. Ulobuzi ngiyokhosa bendawo. Nje baba emzansi. Yebo. Skhinkily khuleka ngendawo yokulala. Lapha eGoli. Hayi ngiyokhipha u200 yamuza abantu sebetayile yabona bathi bathi yenza ividiyo yalomjida okushaya lomjida lo. Uyingozi. Vele uyenze nje manje. Bayithatha umhlaba. hayi ngeke umsebenzi yakho. Mina ngisana ngithenga komashef 1000. Ngiyazabalazela usuze umngalwazi. Uyabheda lo muntu. Mase ziningi lezi nkomo bazothi twele. Cha ziningi ngithenga sanduka. Okuthi ngiyazabalazela le mali yakhe le. Hayi akayibuya ayithathe azenzele yena ngeke ngikwazi ukumenzela. Mana Skhinkily Njengamduku uthatha ngenhliziyo. Seshokile lapho sizile sebemsabsile uSkhhinkily. Kuthiwa lahla. Mana yabona lo thi Khuzani ugqi. Ngifuna imele lento ayishoyo ngeke phela ngikhathele manje. Uyamemeza umamemeza. Uyamemeza. Skhinkily. Uyamemeza umamemeza. Yewe na mamemeza. Ngikhathele manje nampela. Hey phela mawuculela ngomuntu. Nawo ubhazi utulu tulu tulu. Hey wena ngomani Ocizile. ubhazi lapho ongazalele ngani ungazalele kulongo hey shintela ushundo ungazalele kulongo. Bona manje mawusostela headboard kuyaphi? Hayi lutho ke seyithengela ama headboard hostel yase hostela le. Ngeke ngifuna uzangapha eGoli Sikemhlanga la. unande ukulala. Bakhona abafundi baseGoli. Hayi ngifuna umazisha uyini eveza lapho. Etha uyibuke wena bese ubuka mina seninja. Ngifela le mali. Imali okhokhela Ngifela le mali. uphezile le. Hawu Ngifela le waphuma. mali. Waphuma kuzile. Umhlaba mncane. Menzele kodwa Skhinkily ingoma yakhe bangithi ufuna siyazi nje. Siumhlaba mncane. Mama Skhinkily besenzile ingoma. Ingoma ungisendelile mfowethu yazo. Mina ngokuthi le nto phela ayishoyo i-process agenda ngiyonto vele uyenzibelula nje. Wafuna ingoma idlale wena. Iqala besemzweni yakho oqala kuyima ukwazi ukuthi imemezeke. Emetha ngimemezeke kuphela ngeke ngikwazi umemeza. Yabo ingoma mina before ngiyenze ngiphotha ngala nje ngizoze ngithi cha le ngoma imnandi la mina ngizoyicula la. Manje ufanga ngoma kuphela kanjalo. Ngifuna ngiye ngumfana onethi computer ayifake USB lo ngoma kuqala kuma ngidlala emontweni. Bathi wenza kakhulu. I-process yenze ngabe lento kwenza manje umuntu eqala kulula nje. Naye ngoma ngiyifelayo. Uvela umemeze nje, ngithi uvela umemeze nje. Kanti Manje na Skhinkily lo muntu lo wenza kakhulu. ngidlale wesisi uyezwa. Ngicela ngidlale. Ngi-understand ukuthi okay ingoma yokufa okay. Wena umemeze nawe. Wena kanti encane ngiyenza izolo. Umkhami vela ngikhokhisana naye. Engisho ukuthi ingoma yakhe yokufa ingoma le yesonto ngiyenza izolo. Lethi eJesu. Ibikade ngingayi-understand ufuna yishaya kanjani ngaze ngenza izolo. uqale ngale enye. Yebo ngiyabonga ngilandela ngempela ke wena. Uqale ngale. Kodwa futhi nawe nje ngoba nawe mawenza amavidiyo la TikTok mawenze ividiyo uyenze ividiyo bese uphinde futhi uyiqala phansi kwenza futhi ukhohle even igama kwalahleka igama elilodwa usuyiqala phansi ividiyo le. Yebo. So
beyibone ngazuza uthi uma uyenza leyo nto leyo usuke uyenza nje ngaleso sikhathi ngoba usuke ubhorekile okunye uyacabanga yebo yabona nje ngiliyanisele ngekale Khuzani ngekamkhulekelo yathi iphumile ngayithanda le ngoma ngaze ngayicula mina izongikhalisa le ngoma ngoba inale melody ukuthi mayicula ngathi inosizi mbijana siziyodila ungilahlile umuntu ebengimthanda yabo ngathi ngayicula mina ngayifaka mina izongikhalisa ngangayenza kwathiwa icula iyahlula ngathi badlala ngabuya nayo sithi siziyodela uzibone umuntu bameshende siziyodela Yebo mfowethu hayi bafowethu ngeke ngisaphuma mfowethu. Skhinkily nami njengomlandeli wakho mfowethu ngicela ukuthi ungizamele mfowethu upesha uBhotshisi lapha hayi kabi. Hayi uBhotshisi ushawa kudala uBhotshisi khona ushawa kudala uBhotshisi Ushaya ngoshunwayo. umfana uyawuthanda uBhotshisi umfana uyawuthanda uBhotshisi usuka nawo lela kwanongoma ashone nawo phezulu nemlumane Hayi uzamile Skhinkily hayi kubheda wona uBhotshisi papa yini bafowethu. Fusek dodanga Ngibheda wona uBhotshisi pha. Le eyanto encane nalo ukuthi ngathi ngiyaqala ukuba sebathandweni. hayi kuthi ngiyenza manje ke leyo khohlwa ke lapho kuthi ngiyenza manje Culo bani? Wemaphakathi culo bani? umuntu encane Skhinkily Mr. Madala Thando ngathi ngiyaqala ukuba semathandweni kulapho ngathi ngiyaqala osemathandweni hoya Ukhethile kude encane mecula lezo zinto. hayi turutu Ngavele ngikukhiphe ngobeka nje ngakho. Uyikhethele nje encane. Uqala ngoma wengane. Ukhethile manje. Weza nale yakhe feature limit. Hayibo. Endothanda. angiyazi yena umuntu endaba uma ngife emontweni ngive ngidlale ngabantu encane lengishoyo hour ne-hour mase ngima nense kule ethi Awuyikhona imihlobo emadoda. ngicabanga album Khona yonke emnandi-ke le yakhe no feature ulimit. Lethi ngimchazela ngababekela amabhasi. kubina ngimile ngalethi Mr. Madala hayi ngangacabanga ngahle ngifuna i-hour ne-hour lutho ngeke lutho Uyabona-ke. Ukhiphe into encane mnandi. uma wengane. Hayi, ushaka Eyama wengane eyama wengane oh. angizazi-zonke lezo nikhuluma ngazo mina ngizuthu nje ngisasele kuzona hayi Kama wengane. Hayi ukhuphukile lapha kuma wengane. Ngicela ngengane. Olami uthando. Hayi ukhuphuke ngempela. ongathi ngiyaqala nokuba osemathandweni uya Ukhethile ukhulume Mr. Madala laphana hayi uyenza Skhinkily amabhasi. ubethe igospel akayazi kodwa manje le kanto encane yazi kanjani yona yabona uneti yeSkhikili ngifuni ngijabule Wabanjwa. ubethe igospel uSkhikili akayazi kodwa manje le kanto encane uyayazi kanjani Umaskanda phela yona igospel. hawu le enye nayo ayikho phela gospel kangako nje Hayi. Wabizwa la umthandele eqeda ukuthola i-award ku live kaGadlaza waba nje umeeting bamubhoka hayi bandla Ngithi mina Uvisa nawe Skhinkily. Unto encane njalo ukhethile lapha kule CD yakhe. awume ngiyeza amavidiyo avithi uma ngife emontweni hayi engane iyaqala hayi uzoyiphinda ngaphendi uyingane ngacanyiswa uthando phela ngazi ngizizwa uthanda umuntu kanjena hayi maseyiphendule lapho webabo Yebo. bathi uzothi welelele hayi usuzoyenza kwesithathu-ke kushuthi phela leyo ngoma manje usuzoba namavidiyo awu-3 engoma eyodwa iweleleyo ingakanani iweleleyo ingane Yeah, wena Kanye Skhinkily. uma wengane yenza uma wengane hayi Yenza ngeke uma wengane. ngifuna lalela ividiyo
Mongithuma manje ngoze ngenze isathu wafuna ngiqale ngilalele ingoma kuqala ngibe kuleyo mode yayo uthi Wengane iyabhoka kakhulu la. Kakhulu udedele ngempela lapha umuntu esimole. Oma wengane bashilo bathi nje sisazovele lo baba bengane Udedele kakhulu uma wengane weSkhinkily awazi wena. Nami nje kube nguyindoda ngasho uma wengane bengizoyidlala. Hayibo, ilwa iyalwa angize ngidlala ngizwe. Ayilwa ngempela koma bengane bagede abahlehla.